Nkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akubusise. Kama upasona ngichannel ethu flick. Njengenjwayelo udaba lamaphupho. Siyabonga kakhulu ukuthi umuntu abalandeli channel. Nonke uNkulunkulu uyonivulele iminyango yempumelelo. Siyabonga kakhulu kulabo abacontribute ku channel babe ngamalunga le channel. uNkulunkulu engathi nonke anganivulela iminyango yempumelelo, anikeze uzinzo nokuthula nothando kona konke enikwenzayo nasempilweni. Ningasweli lutho. Konke nikuzamayo kulilethele umvuzo omuhle ngokuhamba kwesikhathi. Sibheka la udaba olika John Ndawonde 711 John Ndawonde 711 uthi ke ngiyabingelela pastor weni, ngingabe kusho ukuthini uma uphupha ke izicathulo uzipholisha uzibona inyama sicwebezela ozicwebezelisa. Okay, ngicela sizobheka kanje. Ngingothi izicathulo kakhulu zingena kakhulu odabeni lwama relationship, edabeni labantu abasuke benobudlelwano kakhulu. Yes, abanye bayachaza ukuthi zisho ukufa, zisho ini, but let's focus ekutheni izicathulo zisho ubudlelwane. That is why mayilahlekile uhlwane nomuntu uthanda naye. That is why ungasithole sisodwa uthole sisodwa uhlwane nomuntu osuke uthanda naye. Yabo, so asibheke kanje la ukuthi masibheka with that angle, naka singakusho ukuthi uma ubuphala izicathulo number 1 sithatha njengoPaul uhluma uzipholisha noma ke uzicwebezelisa. Yabona, lokhu kusho uthando, kusho inkathalo nokuzinikela kwakho okukhulu kumlingani wakho, nokuthuthukisa noma uvuselela ubudlelwane bakho. Kungenzeka njengamanje umuntu ozama ngokusemandleni ukuqinisekisa ukuthi ukhombisa uthando, ukhombisa ukukhathala futhi uzinikele kumuntu wakho, noma uzama ukuthuthukisa ubudlelwane benu nokuvuselela ubudlelwane benu. Yabona? 2, uma uphofela izicathulo singathi thina uPaul uhluma uzipholisha noma ke uzibona ke phela. Lokho kungabuye kusho isinyathelo sokusiza ukulekelela nokweseka umuntu osalene nawe noma ukumtakula osizini abhekene nayo. 3, uma uphupha futhi izicathulo sikuthathe njengoPaul uhluma uzipholisha noma kuyasibona, lungasho la iyeqathu lokwenza izinguquko ezinhle noma ukuzithuthukisa noma ukwenza ngcono isimo sempilo yakho noma ke impilo yomunye umuntu. Kungenzeka ulethe inguquko wena ezinhle komunye umuntu, uthuthukisa omunye umuntu noma wenza ngcono impilo yomunye umuntu. Yayibona, asivale ngokuthi uma uphupha futhi izicathulo uPaul uhluma uzipholisha noma ke uzibona, lungasho ukuthi uma kungukuthi uyagula zonke izifo zizondlula futhi uzosinda noma kuzolulama maduzane. Yayibona, siyabonga kakhulu ke besibheka la ukuthi isicathulo uyasipholisha noma nje uyasicwebezelisa, usikhipha upolish ukuze sicwebezele sibe sihle kakhulu. Yabona, mhlawumbe sengasho ke nohambo lwempilo osukuzokuba nalo noma usukuyilungisela uthube nalo empilweni. Ngaba uhambo lwempilo, uhambo lwempumelelo osuke uzofika empilweni yakho, njengoba sazi ukuthi izicathulo siqoka uma ukuthi kunohambo suke sizoba nalo. Kungenzeka kunohambo lwebusiness, uhambo lwempilo ozolithatha maduzane ngoba uhambo likamoya mhlawumbe futhi uma umuntu kamoya. Seba kakhulu ke, may God bless you.